Si umlungu into ethathwa abantu esebeqondile ukuthi bafunane awumthathi futhi umlungu mangenayo umfazi. Yeah, uma ungenayo umfazi ungeke umthathe. Angithi ngishilo ngathi into yamadoda. Ungayithatha kanjani kanti awukakagani. Okanye awukakashadi ngoba abanye abantu ba-understanda leyo language. So uma sowuthetha umlungu awuyoze uphinde futhi ushade emhlabeni. Ufanele ushade nje uqala mase uthatha umlungu usefana nesithembu yini la ekhaya. Ayi mkhulu sazi nathi kodwa ke umlungu uyinto vele uthola ukuthi indlela yakhe ithi mase uthethe yena uphinde uyithathe enye into mkhulu wami. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya igama ngumzothule ngwakashembe isibongo kumafafuka njengento ngabani isabhane sebumngosi angalala maqedo lalo bofosa nokonje isikhundla khundla othima uvimba ngala uthi kusungale ngumkhovu oyiphayo madakeni oyishasa ngecela ngiyabingelela le iNethezeka TV ngwasilandela ku YouTube silandela ku Facebook na ku TikTok uthi Nethezeka TV uyosithola na kanjani namhlanje uDr SG Hlambuluko ngihleli naye namhlanje sizwa ke ehamba amazwe sebenzela eCape Town nale uzosichazela ke zonke izindawo ngoba la ngimthole khona ngoba uhamba ngemsebenzi uhlezi ehla enyuka. Dokotela vele sikubingelele khona la kuNethezeka TV. Dokotela siphilile kakhulu Khehledala njani nemkhulu? Siyaphila mkhulu. Sibona umsebenzi wakho ekutheni ukuthi akuhlalisi ndawonye. Ake siqale la ekutheni ukuthi uDr SG Hlambuluko ungubani usebenza kanjani? Dokotela uDr SG umuntu obonakalayo esikhathini esiningi ehamba endaweni eziningi kakhulu abantu baze bayibuza bathi kanti lo dokotela waye angahlala endaweni eyi1 inkinga ukuthi lo msebenzi akona wamkhehla kanti futhi nokuhamba konokwethu mkhulu from ukudala kwakuvele kuhanjwa ukuthi kuke kwaba nezinto ezazikhona okwakwenza ukuthi uthola ukuthi inyanga ungathi sibukele kaphansi ezintweni eziningi abantu abahambayo abafundisi ini kanti uma uyinyanga uyahamba uyabethela emzini yabantu uyalapha uyaqupha wenza ini yonke into uvele inyanga into ehambayo mkhulu. Siyabonga. Yazi ngikhumbula mawukhuluma kanjalo naphambeleni sikhula vele inyanga yakingenise emzini othile iyolapha mase kufika nabantu abasendaweni besondele lapho belashwa abantu bephile ihambe inyanga uthola ukuthi bayabuza kulowo muzi ukuthi isazobuya nini inyanga usibanibani ngoba yenza u1 no2 inkomo yabo isengakuthina. Ngifuna ukuya lapha ekuthenini ukuthi ukuhamba kwakho ngoba uphinde usebenzele kakhulu ko Cape Town uyanyuka uye koGoli uyanyuka uye koPhongolo ngifuna ukubuka lapho ukuthi uyihlela kanjani kuso zonke lezo zimo. Dokotela uma udokotela Khehledala umuntu wabantu uguide abantu. Ngilapha nje namhlanje uthola ukuthi kusasa ngisophongolo kukhona ke ukuthi mhlawumbe ngihambile uma ukuthi ngiseGoli sometimes kukhona amahambo lawa engiwahlelayo ngokuthi ubuka ukuthi abantu abaseGoli abafune thina nje lapha ekhaya siya senze into etibizwa ngomlungu. Umlungu most of the time uma senguplanta kufanele ukuthi ngiye kwakho ngiqale ngicheck emkhulu. Angikwazi ukukunikeza umlungu ungakacheck. Yes kona sidila ngonyoni kodwa uma ukuthi ngizosuka eCape Town ngiye eGoli akuyona indawo engathi ngizosuka nje ngiye eGoli ngiye kwakho kuphela mkhulu. Ngoba manje sekwaba ne-social media yebo kwakungayona into ethi yakudala kodwa ngoba phela sekhona social media uma ngizoya eGoli sekufanele abantu bazi because kukhona abantu abaloku befona abathi bakudinga ngiyadinga mkhulu siyadinga mkhulu uma sekwenzekile ngaba seGoli ngaya kwakho kufanele ukuthi omakhelwane kufana nakudala basondele sibabeka izandla baphile. Ngizwa kahle Khehlela ngizwa kahle. Ake sibhekele iyomlungu yazi wathinta umlungu ngifuna ukuthi ngithi ngifika kuvuthondaba lo mlungu usuze wawulunguzisa yini umlungu? Mkhulu umlungu into yamadoda mkhulu angithanda ukukhuluma ngayo emoyeni. Yes kona ngeke ngabonakala kwezinye indawo mhlawumbe ngikhuluma ngayo umlungu kodwa ke simkhulumisa masofike kimi esigodlweni Khehledala. Umlungu into ethathwa abantu esebeqondile ukuthi bafunane awumthathi futhi umlungu mangenayo umfazi. Uma ungenayo umfazi ungeke umthathe. Angithi ngishilo ngathi into yamadoda. Ungayithatha kanjani kanti awukakagani.
okanye awukakashadi ngoba abanye abantu ba-understanda leyo language. So uma sowuthetha umlungu awuyoze uphinde futhi ushade emhlabeni. Ufanele ushade nje uqala mase uthatha umlungu usefana nesithembu yini la ekhaya. Ayi mkhulu sazi nathi kodwa ke umlungu uyinto vele uthola ukuthi indlela yakhe ithi masawuthethe yena uphinde uyithathe enye into omkhulu wami efana nomuntu ozongena egqikeni kuthiwe sowumakoti. Umlungu akanankinga ukuthi yena ungamba unumber 10 noma unumber 8 noma unumber 15 akunankinga kodwa the day uthatha umlungu ufuna wazi mawukuthi umama nje ubaba kwakho awumtholatholi kahle kanti uyathanda ukuhamba inyanga am-advise ukuthi athathe umlungu ukuze nawe ube safe angabe sebuya sethu uthethe isithwalo samantombazane lokuhamba uyahlaba ubuye. Okay, yazi ngifuna ukubuya la ekuthenini ukuthi yena umuntu wesifazana akawuthatha umlungu. Uvumelekile phela ukuthatha umlungu kuyisinqumo sakho. Kuba isinqumo sakho ukuthi wena kodwa siyayisithi into yamadoda ngoba into abantu abaserious. So uma umfazi nje sowuthetha umlungu asazi ukuthi ubaba kuyohamba njani. Kodwa vele uma umfazi phela ukanakayo wani awugani ngawu10. Okusho ukuthi uma ungakaganwa ungumuntu njalo ungakagani ungumuntu wesifazane ungakabi negceke la uthi khona hayi sengithanda kasibani sengihlala khona noma uyangithatha usengilobolile akufanele uthathe umlungu uma kuya ngokuthi akakaboni kahle. Ma ungakagani nje khehle dala akafanele uthathe umlungu ngokwemthetho wala ekhaya. Siyayisisho kanjalo sithi izinto eziserious esifana nabelungu akuyena umlungu kuphela kodwa nje izinto eziserious ezingathi zithi uqina mkhulu vele akwenzeki ukuthi singakunikeza kanti awukakagani okanye awukakaganwa. Because okunye uyayithola ukuthi kuba nama challenges amanqane nje enza ukuthi so akufanele sigcine ukube ngathi abantu bakithi siyabadayisa. Phela sabantu abamnyama egqinene. So sinamadlozi sinayo yonke into akufanele ke kube ngathi asikaqabanga kahle masenza izinto. Okay. Umbuzo ogcina ngomlungu ngifuna ukuvala la kumlungu ngifuna ukubuza ekutheneni ukuthi umlungu uyaba yini imfihlo yakho wena njengendoda mawuthatha nomuntu umama wekhaya uma eyolanda umlungu ungaba yini imfihlo yakhe umlungu ekubeni enendoda eganile? Qha ke dala thina lapha ekhaya njengabantu abamnyama abantu abansundu sikhule izolo koba bamkhulu bethu sazi ukuthi umkhulu unemfihlo yakhe. Ngokwemthetho wesintu sakithi. No matter ukuthi namhlanje konke sekwaba namalungelo kodwa sikhule thina sazi ukuthi umuntu uba nemfihlo yakhe. Although these days uyayithola ukuthi zonke izinto ziba sebaleni kodwa ngokwemthetho into efana nesethwalo whatsoever sethwalo sithathayo it's better ukuthi kube imfihlo yakho because okunye kugcine kungasalungi just because wakutshela abantu abaningi. Uyafika uzothwala uthola ukuthi uyahamba uyaqoqa ukuthi hayi wena so wathatha into kanje ngoba sukhulumile nabanye abantu uthola ukuthi lesithwalo sakho singeke sisaba neperformance esasinayo before. Nokuthi usothiphise nabantu abakuvalayo. Number 1 phela. Nathi nje kwenze wafika umuntu angithi okay. Kuba njalo khehle dala. Phela uma uphumelela mkhulu akubona bonke abantu abathokozayo ngawe. So uma ukuthi wena uyotshela isitho sakho wena utshela mina kodwa ngokuba kunabantu engazana nabo abakwaziyo wena engiyokuthi ngolunye usuku sithi sikhuluma kumnandi bese ngiyaliveza lo daba uthi ubani phela ungamthathi kancane walanda into kwenye indoda kanje. Yes, as much as engithengisa ku right kodwa ungithengisa wrong. Kunjalo because ubulala umsebenzi wakhe egqinene ubulala igama lami. Ngizwa kahle. Uyangizwa ke. So uma ukuthi uthethe something ungafane uthi indoda uthandaze kodwa kunenye indoda engengezwa nayo bathi yasebenza ngapha kuphi leyo ndoda hayi no ngiyayizwa impela bathi ngathi yasebenza awusho ukuthi nami ngibuya khona. Kuba njalo ngesintu sethu khehle dala. Okay, ake sibuyelana ke njengamanje singene la endabeni yophondo. Uphondo abantu balikhuluma ngendlela ezahlukahlukene. Uphondo sike silibone
kakhulukazi ey'ndaweni ey'fana njengey'ndumba la khona inyanga esuke isebenzela khona. Nakweminye imizwa uthola ukuthi akukho nyanga, indoda yomuzi nje ey'philelayo enamabhizinisi thizeni, silibone uphondo khona. Ngifuna ukuya la ekuthenini ukuthi umsebenzi wophondo yini kahle kahle? Cha Khehla Elidala, uphondo ke mkhulu wami alisona isethwalo mkhulu wami. Uphondo Khehla Elidala liyinto efana, ngasho ukuthi liba isethwalo uma ungenzeka uthi mawufika lapha ekhaya ufune ukuthi siliguqule sisebenzise ngenye indlela. Liba isethwalo because liphondo mkhulu wami kunento kanje. Uphondo into epowerful Khehla. Yeah. Yinto epowerful ngendlela esimanga. Why ngithi ipowerful? Leyanto isebenza ingaqatshiwe. Oh, emzimbeni. Oh yeah. Nalo phela uphondo uyalibona. Isebenza lento le ingaqatshiwe egazini. So ukuthi lele la malifani nalele lakho. Yeah, lelo walithatha kimi nje liweak ngale. Kodwa ke uphondo wena Khehla Elidala lisebenza nje ungakaliqabi. So abanye abantu uyalithola ukuthi uyalithatha uphondo sefika ngale eyaganga alifaka emzimbeni kanti akawazi ama rituals walo. Oh yeah. After that bese yafona, mkhulu yazi lana sekwenzeka inkinga, akasho ukuthi mkhulu mina ngathatha uphondo ngaliqaba. Oh, walicaba egazini. Walicaba egazini. Yeah. Kanti leyanto ayiyona eyogqajwa. Isebenza as is. Inamandla as is the way yakhiwe ngakhona. That is why uma soluthetha uphondo kufuna ukuthi uma ufika kwakho uli-activate ukuze likusebenzele, because lihamba kuma-courier, lihamba kuphi alikaqali ukusebenza. Ukuze lisebenze lenziwa uwe uma lifika kwakho ukuthi lisebenze, because uphondo siyakwazi ukulicourier lihamba South Africa yonke, namanye amazwe engeke ngikwazi ukuwabala, kodwa ke liyahamba uphondo because liyafika koZimbabwe nje, liyafika koSwazini, liyafika endaweni nje eziningi engeke ngikwazi ukusho lapha nalapha, kodwa nje uphondo engakuthembisa kona Khehla Elidala siyalicourier linankinga. Mhlawumbe ke nezimbiza, kodwa ngoba besakhuluma ngophondo, into engayisho wena mkhulu ngophondo, uphondo into epowerful ngenye indlela. Ngaqela kunalabo abalithethe nalabo abasazolithatha ukuthi bangayenzi imistake yokuthi uphondo baliqabe. Akathatha instruction le engamnikeza yona. Uphondo liyasebenza mkhulu and powerful. Okusho ukuthi ngifuna ukubuza la ekuthenini ukuthi kukhona yini izinto ozenzayo njengomuntu ofanele uphondo ulikhiphe emzimbeni ulibeke eceleni wenze lezo zinto mase uyaphinda ulithatha ulibuyisele emzimbeni? Yes Khehla Elidala, uphondo kukhona into siyakunikeza instruction kodwa sikunikeza la kuma TV. Oh yeah. Siyakunikeza instruction uphondo masoluthatha ukuthi u1 no2 no3 uma unephondo awenzi. Yini ke sithi awuyenzi ke because abantu abaningi uthola ukuthi badideka, kodwa ke bayazi abake bathatha uphondo akwenzeki sikunikeza uphondo because into eyenzekayo ngephondo wena mkhulu mawuke wageja lokho engithemini ungakwenzi. Umzekelo ulithetha uphondo ngithemini ungadle kuseni. Okanye mawudlila uthinta uphondo. Ngenza umzekelo Khehla Elidala. Uthola ukuthi so yalithatha uphondo uyalisebenzisa. Into ezokwenzeka ungalisebenzisa namhlanje kodwa kusasa ekseni uthi uyavula uthola ukuthi akunamafutha, amafutha awasekho ngaphakathi because liyavuleka uphondo. Yes, uthola ukuthi amafutha awasekho. Yobe uthola ke ukuthi lo sengena incingo ke mkhulu amafutha amabalekile mkhulu. Athuse ukudla ekseni. Athuse ukudla ekseni. Ngenza umzekelo. Isibonelo leso Khehla Elidala. Kodwa ke kukhona lokho esiyaye sithi ungakwenzi kuze uthole ukuthi ukuzinto yakhe ihambe kahle. Uma abantu baneqinisa abake balithatha uphondo bangasho ukuthi hayi mina vele ngathi ngithi athiwa ukuthi uphondo lami seshintshile aseyona le yanto beloku ngiphila nayo. Kodwa akekho umuntu ongavela athi mina uphondo ngathatha kwasegula umuntu ekhaya kwasekukwenzeka ini ngaloko uthi livula inhlanhla kuphela. Okay, iMark nakho ke la ngifuna ukuya khona. Uphondo lithathwa abantu abakanjani? Yini umuntu le engamenza ethi hayi yazi sengifuna uphondo nami? Uphondo mkhulu wami yabona le okay angenza umzekelo ngento elula. Yabona uGoloko? Yebo. uGoloko udakwa umuntu ophuzile. Yebo. Awudakwa ukuthi uphethe. Yebo. Uyangizwa Khehla? Kuyafana nophondo. Uphondo lisebenzela umuntu eliqondene naye. Oh yeah. Okwekuqala. Okwesibili kushiyana ukuthi uthenge hlobo luni lukaGoloko. Goloko omhlophe okanye uGoloko obovu. Uphondo lisebenza ngokuthi uthethe uphondo lenhlanhla, uthethe iphondo lebusiness,
okanye uthethe iphondo ujahwa abantu ufuna ukuthi kungabi nabantu abakujahayo uneyinkinga uhlushwa yini imimoya thina into esiyenzayo uphondo seliqondanisa nalento oyidingayo ngaleso sikhathi mawukuthi unama problem jahwa abantu silenza libe yileyo nto thina asikho ekutheni because thina into yethu angithi thina siyazi ukuthi uma sifaka lokho sifaka sivusa ini masifaka lokho sivusa ini masenza lokho sivusa ini so senza into encane ebizwa ngophondo kodwa uma sowufika ekhaya sothi wena umkhulu mina ngifuna iphondo kodwa ngifuna into epowerful efana nophondo sesiyakwakhela ke into yakho. Okay, imake ukhulume indaba dokotela yokuthi abantu uyakwazi ukubakhoriyela lufike lapho kukhona nokunye mhlawumbe kwizigezo okwaziyo ukuthi ukukhoriye kufike lapho mhlawumbe ngaphambi ukuthi esebenzise uphondo uke wathinta nezimbizi ukuthi uyayikwazi ukuyikhoriya zifike lapho. Ngifuna ubuza la ekuthenini ukuthi bakhona yini ngaphambi ukuthi bethathe uphondo noma ngaphambi ukuthi ubahambisele izinto okumele befike ngqo la ukhona noma ngabe usegoli usendumbeni noma ngabe uphongolo noma ungabe ule Cape Town okufanele nje befike nje ngqo kuwena. Iqinisa kahle dala lithi uma ukuthi ufuna ukusentshezwa vele mina ngisebenzela esigodlweni kahle dala ngisebenzela estradini. Yebo. Yes ufika ekhaya esigodlweni kodwa kukhona izinto ezikhuriyako like uphondo nje siyakwazi ukulikhuriya imbiza siyakwazi ukuyikhuriya uphondo ke ukuthi ngo2026 akufani nango 2025 akufani nango 2024 akufani nje angisho nje ngithi 2026 afani neminye iminyaka yes sithe uma siloku sibuka sabona ukuthi abantu abaningi banemimoya eminingi eyahlukene sa decide ukuthi uphondo lingasahambi ngalodwa uphondo lihamba as a package. Yes kunemithi oqala uyisebenzise ukuze wena uma uqala usebenzisa uma uqeda ukuvula uphondo ukuli-activate uphondo ukwazi ukuthi uma ulisebenzisa likusebenzele because alikwazi uphondo ukukusebenzela wena ungqolile kugcine uphondo selilwa nemimoya ekuwe ini egcineni gcine uphondo liphela amafutha yabona wena ilokhu ukade ukuthi ngabe selenza umphumela uyabona ubese uthini ke uthi mkhulu yazi mina ngiyalisebenzisa uphondo namhlanje liyasebenza namhlanje lisebenza angithi wena ukho right namhlanje lilwela linawe ngomso lilwa impi yakho kuyasala libuya kuwe mina ke kufanele ukuthi ngiqale ngenze njani ngikline wena ngilwe lempi ekuwe phambi kokuba uthinta uphondo uze ube clean ukuze uma ungqoliswe uyalingqolisa wena ngokwakho. Yes. Ngekuzwa kahle dokotela uke wathinta ke nezimbiza onazo uhlobo loni lembiza ngoba usuthinte eyokuKorea ngoba abantu abaningi bayafisa ukuthi besondele kudokotela uthola ukuthi udokotela ukude nalabo ehlala khona Korea impahla esuka noma kephi ize ifike la okufanele ifike khona ngifuna ukuya lapho ke dokotela. Dokotela lapho mkhulu wami sithande kakhulu ukuthi sitholele uPEP number okanye uPostnet. Two izinto uPEP uPostnet. Yes lapho siyakwazi ke ukukhuriyela around South Africa akukho la kungafiki khona. Uphondo siyalikhuriya imbiza siyayikhuriya lapha ekhaya sinegolide lamadoda sinegolide lomndeni sinegolide linamandla imbiza lezi zamadoda ngeke ngikwazi ukuthinta imbiza zabantu besifazane because nayo ifuna ukuthi uma ukuthi sengikhuluma ngayo ngikhulume ibe kube kude uyabona so into kanjalo ke kayifunakali ke kufuna ukuthi uma ukhuluma ungathi kuba kufishane uyangizwa ke khehla so iqinisa lithi imbiza siyayikhuriya khehla lidala igolide lamadoda asebenzela kakhulu abantu uthola ukuthi sebane problem emakhaya imizo baba mkhulu iyafa and then ke igolide linamandla ila khona uthola ukuthi vele akusathi shu othi mina hayi mina sengihlulekile sengizame konke bese thini siyafika ke lapha ekhaya sithi ukuthinta siyakuthinta ngalezi zinto zalapha ekhaya bese uyabuya uyasho ukuthi hayi lokho kuyafana sisho njalo thina lapha ekhaya ke ledala akukho la singafiki khona Korea everywhere. Okusho ukuthi nabo abesifazane uma kukhona umuntu onenkinga njengamanje ngoba esibukela naye umuntu wesifazane ekhaya ufuna ukubeka uvu lakhe ngakhuluma nodokotela. Uqinisile dokotela uyafona nje ukhulume nodokotela uthi dokotela ngine problem nginenkinga yokopha kungagcini dokotela nginenkinga yokuthi
mhlawumbe ngibuye ngihlushwe isilume dokotela ngiyabo kuningi mkhulu kuningi kwabantu besifazane that is why ngingakhona ukuthi ngikuhlanganise kwabesilisa nabesifazane maybe ngolunye usuku makwenzekile nangifica njenganamhlanje ngenzeka nisizakale ngaleyo ndlela khehla awu ngizwa kahle dokotela asibuyele sesigoqa la ekuthenini ukuthi abantu njengamanje bayasebenza ukusebenza kwabo abanye abakuboni ukuthi kuyapi mhlawumbe izinto ezingaphakathi emsebenzini abanye izitha zingaphakathi emsebenzini ziyamvukela abanye uthola ukuthi kwakhona lapha uyayibona inhlanhla unebhizinisi ethile ngiyazama ukusebenza kuyasebenzeka kwesinye isikhathi kubuye ukuthi nya labo bantu uphondo ibona bona abadingayo uphondo khehla dala sebenzela ngeke ngayicacisa le uphondo omkhulu wamali lankinga ukuthi wena uyasebenza kunabantu abasebenzayo khehla dala uthola ukuthi emsebenzini akakhambeki akusebenzeki bese ke uphinde futhi kunabantu othola ukuthi mhlawumbe lo muntu unebusiness lakhe alenza maybe business elincane akaka afford ukusuka lapha ekhona azodibana nomkhulu athatha inyoni obumkhulu waziwa ngenyoni udokotela azothatha inyoni okanye isiphakamiso whatsoever lokho kuthathwayo so leyo nto idinga ukuthi athole ini uphondo khehla dala impi le abhekene nayo idinga idinga uphondo yes mkhulu lena nje onokhuluma ngayo njengamanje eyephondo leyo ngizwa kahle dokotela into engiyifisa ngelinye ilanga sazokhuluma ngenyoni sikhulume nangomlungu sike sigxile kumlungu ngoba umlungu simthe thasi kancane ngoba uyatshalwa umlungu emzini umuntu ilento ke engiyifisayo umlungu ukuthi ithi mayitshalwa umlungu kucace kahle ukuthi impela kungani ungabe usaganwa omunye unkosikazi umlungu evale egcineni ngisho nakumuntu wesifazane ke ngoba vele umuntu wesifazane uthanda umuntu oyedwa wesilisa ke kuyenzeka ukuthi seganile uyabona ukuthi hayi sengikhathakhathele sengalanywa nami kube khona olekelela ubaba kodwa ke uma esethatha umlungu wesifazane akusavumelekile uzolandela emva kwakhe into ekanjalo ngicabanga ukuthi yonke lento fayihambe kanjalo siyixoxe kahle nabantu beyizwe kahle dokotela ucacisa ekuthena ukuthi usebenzelaphi ukuposa akuyona inkinga kakhulukazi ukuKorea ngendlela le awuchaze ngayo nokucacisa ekuthena ukuthi unaso yini indawo othi wena hayi ngenyanga ukuthi ngithatha inyanga yonke noma izinsuku engaka endaweni ethile kakhulukazi ophongolo noma eCape Town. Yes khehla dala okay udokotela abemningi kakhulu eCape Town ophongolo manje ke ngokukhula komsebenzi ugcine udokotela sekatholakala esikhathini esiningi endaweni yase Cape Town akasekho omningi kakhulu ophongolo kanti ephongolo kusekhaya ikhona la kunesigodlo khona esinamandla kakhulu noma ngisebenzela eCape Town kwaziwa ukuthi udokotela utholakala eCape Town kodwa uma sekuthi kufunakala into ejulile ufuna ukuthi ngihambe ngiye kojika ophongolo khehla lidala ngoba ila khona singasho ukuthi ila kunomthunzi wokuphumula khona khehla lami so iqinisa lithi mkhulu udokotela these days usebenzela kakhulu eCape Town uyatholakala ophongolo kodwa mningi kakhulu eCape Town uma ukuthi nje uyamdinga kukahle ukuthi uqale ufone ungayi ngokuthi uyazi ekhaya ugijima ujaha ukuye ekhaya ngoba uyothi uyafika ufica ukuthi udokotela akekho uloku seCape Town so ikanjalo dokotela uyamfonela udokotela enambeni yakhe ethi 0604 14 95 22 ayikho futhi enye enginayo iyafona le number ya WhatsApp dokotela Dr. SG ayi ngibonga kakhulu ngike ngakhuluma nawe insukweni sayixoxa nje sixoxa ngayo imisebenzi le oyenzayo kodwa ke ngeke sigcile lapho socila kulokhu engikhulume ngakho kokuzayo sibonga kakhulu dokotela ngesikhathi sakho sinike sona la kuNethezeka TV. Siyabonga kakhulu dokotela ungathi uNkulunkulu anganibusisa nezidalwa zakini zonke abakini bavume ukuthi umsebenzi wenu ukhule kakhulu dokotela uye phambili mawukuthi uyanqaba ubuyilanda inyoni dokotela nalo nophawu lenyoni likhona la phezulu kuNethezeka TV imile la phezulu bayibona abantu kulungile siyabonga kakhulu mbuke lapha ekhaya ekuthena ukuthi uhlale nathi la kuNethezeka TV igama lami ngingumzothule ngwakashembe sibonga silandela lapha einkundleni zokuxhumana uFacebook sikhona TikTok sikhona kuYouTube sikhona na kanjani sifollowe njengamanje uthi Nethezeka TV igama lami Ngumzothule ngwakashembe mfoka Nhliziyo mashumshumi Foskop de la Khalamasoka intombi ethe bayidonsela empahleni umphendlemane mama omkhulu kusilevu kwingigidla ngongaphathwa ngaphezulu ayiphinde idibane nangokusayo yiba